EkaJakobe wesithathu ivesi elokuqala. Ningabi ngabafundisi abaningi, bazalwane bami, nazi ukuthi siyakwamukeliswa ukwahlulelwa okukhulu ngokuba sonke siyakhubeka ngokuningi. Uma umuntu engakhubeki ngazwi, lowo uyindoda epheleleyo enamandla okubamba nomzimba wonke kungathi ngetomu. Uma-ke isifaka amatomu emilonyeni yamahhashi ukuba asilalele, siqondisa nomzimba wonke nawo. Bhekani nemikhumbi ingaka nje iqhutshwa yimimoya enamandla, iqondiswa ngephini elincinyane. Lapho umshayeli efuna ukuyiqondisa khona, lunjalo nolimi, luyisitho esincane kanti luyazigabisa kakhulu. Bhekani umlilo omncane uvuthisa ihlathi elingaka, nolimi lungumlilo. Ulimi luyizwe lokungalungi phakathi kwezitho zethu, lungcolisa umzimba wonke, luthungela ukuphila konke, lukhungelwa isihogo ngokuba yonke imvelo yezilwane neyezinyoni nezikhasayo neziselwandle iyathanjiswa. Yebo, yathanjiswa ngemvelo yabantu, kepha ulimi akekho kumuntu onamandla okuluthambisa. Lungububi obuyaluzayo, lugcwele isihlungu esibulalayo. Ngalo sibonga iNkosi uBaba, nangalo siqalekisa abantu abenziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Emlomeni munye kuphuma ukubusisa nokuqalekisa. Akufanele, bazalwane bami, ukuba lokho kube kanjalo. Umthombo uyakhipha yini amnandi nababayo emgodini munye na? Umkhiwane, bazalwane bami, ungaba namandla yini okuthela izithelo zomnqumo, noma umvini amakhiwane na? Amanzi kasawoti angeveze amnandi? Ngubani ohlakaniphileyo nowaziyo phakathi kwenu na? Makakhombise ngenkambo enhle imisebenzi yakhe ngobumnene bokuhlakanipha. Kepha uma ninomhawu obabayo nombango ezinhliziyweni zenu, ningazibongi, ningaliqambeli iqiniso. Lokhu kuhlakanipha akusikho okwaphezulu, kodwa kungokomhlaba, kungokwemvelo, kungokwamamdimoni, ngokuba lapho kukhona umhawu nombango, kukhona isiyaluyalu nezenzo zonke ezimbi. Kepha ukuhlakanipha okwephezulu okokuqala kumhlophe, andukuba kube nokuthula, nokuba nokulalela, kugcwele isihawu nezithelo ezinhle, akunangabaza, akunakuzenzisa, kepha isithelo sokulunga sihlwanyela ngokuthula kubo abakwenzayo ukuthula. EkaJakobe wesine ivesi elokuqala. Zivelaphi izimpi? Nokulwa kuvelaphi phakathi kwenu na? Akuveli yini lapho ezinkanukweni zenu ezilwayo, ezithweni zenu na? Niyafisa, nakho anilutho, niyabulala, ninomhawu, nokho anizuzi lutho, niyalwa, nenza impi, aninalutho ngokuba ningaceli, niyacela, nokho anamukeliswa ngokuba nicela kabi, ukuze nikuchithele ezinkanukweni zenu ziphingi. Anazi yini ukuthi ukuthanda izwe kungubutha kuNkulunkulu na? Ngakho lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Niyacabanga yini ukuthi umbhalo usho ngeze ukuthi umoya awuhlalisa kithi unxanela ngokomhawu na? Kodwa unika umusa ngokwenezela. Ngakho uthi uNkulunkulu umelana nabazidlayo, kepha abathobekileyo ubapha umusa. Ngakho thobelani uNkulunkulu, kepha nimelane noSathane, khona uyakunibalekela. Sondelani kuNkulunkulu, uyakusondela kinina. Hlanzani izandla, nina zoni, nihlambulule izinhliziyo, nina bonhliziyo mbili. Yibani lusizi, nidabuke, nikhale. Ukuhleka kwenu makuphenduke ukudabuka, nokujabula kube ngukujabha. Zithobeni ebusweni beNkosi, khona
iyakuniphakamisa. Ningahlebani bazalwane. Ohleba umzalwane noma ahlulele umzalwane wakhe uhleba umthetho, ahlulele umthetho. Kepha uma wahlulela umthetho awusiye owenza okumthethweni, kodwa ungumahluleli. Munye ongummisimthetho nomahluleli, nguyena onamandla okusindisa nokubhubhisa. Kepha ungubani wena umahlulelayo umakhelwane na? Minani nina enithi namuhla noma ngomuso siyakuya kulona noma kulowaya muzi, siqede khona umnyaka, sithengiselane sizuze. Anikwazi okwangomuso kuyini ukuphila kwenu na? Ngokuba niyinkungu ebonakala isikhashana ibisinyamalala. Nganisho nithi uma iNkosi ithanda siphila siyakwenza lokhu nalokhu, kepha manje niyazibonga ngokuzigabisa kwenu. Konke ukuzigabisa okunjalo kubi, ngakho owaziyo ukwenza okuhle engakwenzi kuyisono kuye. EkaJakobe 5 ivesi 1. Minani nina bacebileyo, khalani nilile ngezinhlupheko eziyakunehlela. Ingcebo yenu ibolile, nezingubo zenu zidliwe izinundu. Igolide lenu nesiliva kugwalile, nokugwala kwakho kuyakuba ngufakazi ngakini, kudle inyama yenu njengomlilo. Niqongelele ingcebo ezinsukwini zokuphela. Bhekani umvuzo wezisebenzi ezavuma amasimu enu. Eniwogodlileyo uyakhala nokukhala, kwabavunileyo kungenile ezindlebeni zeNkosi Sebawoti. Nibusile emhlabeni naTamasa, ninonisile izinhliziyo zenu ngosuku lokuhlaba. Nilahlile nobulala Nilahlile nabulala olungileyo akamelane nani. Ngakho bekezelani bazalwane, ize ifike iNkosi. Bhekani umlimi uyalindela isithelo somhlaba esiyigugu, ebekezelela sona size sithole imvula yokuqala neyamuva. Bekezelani nani niqinise izinhliziyo zenu, ngokuba ukufika kweNkosi kusondele. Ningavungameli bazalwane ukuba ningahlulelwa. Bhekani umahluleli umi ngasemnyango. Bazalwane, misani abaprofethi ababekhuluma egameni leNkosi babe isibonelo sokuhlupheka nokubekezela. Bhekani babusisiwe abakhuthazelayo. Nizwile ngokukhuthazela kukaJobe, nibonile impetho yeNkosi, ukuthi iNkosi inesihe esikhulu nesihawu. Kepha phezu kwakho konke, bazalwane bami, ningafungi izulu noma umhlaba noma esinye isifungo, kodwa uyebo wenu makabe nguyebo, uqhabo, ukuze ningaweli ekwahlulelweni. Kukhona ohluphekayo phakathi kwenu na? Makakhuleke. Kukhona owenamileyo na? Makahube. Kukhona ogulayo phakathi kwenu na? Makabize amalunga ebandla amkhulekele, amgcobe ngamafutha egameni leNkosi. Umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. iNkosi imvuse noma enzile isono, uzokuthethelelwa zona. Ngakho vumani izono omunye komunye, nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. U-Eliya wayengumuntu efana nathi, wakhuleka emhlabeni iminyaka 3 nezinyanga eziyisithupha. Wabuye wakhuleka izulu lana imvula, nomhlaba wathela izithelo zawo. Bazalwane bami, uma omunye kini eduka eqinisweni omunye ambuyise, yazini ukuthi obuyisile isono ekudukeni kwendlela yaso uyasindisa umphefumulo wakhe ekufeni, asibekele izono eziningi.